Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkezi. Lami igama ngumfeza Mthuthu Khumalo bathi last but amakomedi. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje show to subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu Thixoxela amagwaba bechobana okumehlela wasemachibeni emandeni ocishe wangcwaba uNodoli ezitshela ukuthi isidumbu sosana lakho lusanda kudlula emhlabeni. Umnumzane Nkululeko Zulu eneminyaka engu-40 uthi kuduma ikhanda kuyena ngemuva kolomgilingane othe wenziwa ubethandana nayo uNkosazana Diana Maluleka, naye oneminyaka engu-44. Elandisa uZulu uthe owesifazane usengezimithi yemtshela ukuthi ukhulelwe. Uthe ngemuva kwalokho ubelokhu emfakela imali, wathi ngokuhamba kwesikhathi owesifazane wagcina engasezi kwakhe njengoba ubehlala eThekwini eqhubeka nokumfakela imali. Uthe-ke owesifazane usanda kudeda akazange amkhombise isithombe sengane, kwathi esabuza lokho amane wamehla phezulu emtshela ukuthi sekwehla umshophi kwashona usana. Uthe uphatheke kabi kakhulu ngoba-ke besezitshelele ukuthi usezoba nosana, kodwa kukho-ke abekade engakenza. Bamane baqala ukwenza amalungiselelo omngcwabo sebabekelele nasekhaya. Uthe lo wesifazane usuke eThekwini nesidumbu wangafika ngosuku lomlindelo, kodwa wafika seliyoshona ilanga ngosuku lomngcwabo sokumbiwe nanegodi. Uthe ufike esehle evenini emotweni ebimlethile futhi kunguyena ophethe ibhokisi libanjiswe ngabantu abekade ehamba nabo. Ngaleso sikhathi ubebonakala edangele njengomuntu ofelwe ingane ngempela. Uthe nakuba agcina etholile iqiniso ngenxa kamfowabo umphoqa ngenkani ukuba-ke makavula ibhokisi avalele isosaneni lakhe aphinde alisule nobuso. Umfowabo umtshela ukuthi-ke bakavula ibhokisi avalelise enganeni yakhe. Uvele wabhoka ngolaka wesifazane athi asikho isidingo salokho. Uthe-ke kuthe makaquleke uma evula ibhokisi ethola ukuthi kukhona uNodoli phakathi osongo nezigubo kwenziwa sengathi usana langempela. Uqhubu wathi ukuthe nxa ethinta weza kuqinile kwagcwala incwadi ukuthi lona uNodoli. Ucishe wamelana inhliziyo wacishe ojikijela phansi uNodoli. Uthe ngemuva kwalokho wesifazane uvele wacela empunzini. Uthe kudingeka ukuba athenge imbuzi ayibulale kugqitshwa yona ngoba umbe umgodi ngento engekho. Ubabaza amandla idlozi lakhe njengoba uthe-ke akuphelanga isikhathi esingakanani egqiba imbuzi. Umfowabo wentombi wavelela ukuthile eThekwini wathi kuyimanje kumbula kwembezwa kuyena. Uveze ukuthi usenkingeni njengoba kumele axolise esizweni senkosi indawo nakubamba umgodi kungafanga muntu. Kuyimanje ubiziwe nasenkosini kubelosholeza ngento enziwa umuntu angazi nokuthi uyenzelani futhi uzozuzani. Ibuhlungu nansi into kudumba ikhanda kuyena. Uthe iningi kakhulu imali emlahlekele enza amalungiselelo omngcwabo. Ngaphezu kwalokho ukhale ngento efanayo njengoba-ke lahlekelwe imali eningi lokhu afakele umuntu othi ukhulele kanti ubuza amanga. Uthe wathengiswa inqwaba izigubo zokugqoka kanti kudlalwa ngayo. Ubalithenga ukuthi amalungu omndeni wakhe amthukuthelela akazi nokuthi-ke uzothini kuwona ngehlazo afake kulona ngwesifazane bezitshela ukuthi uyamthanda. Uveze ukuthi bese kuphela iminyaka emibili egcwele bethandane, bonke bebangazi uze ukuthi bazotholana ngalesi senzo, kodwa naye uchaza ukuthi akazi, kodwa inhloso yakhe bekungukuthi elokhu ithela imali kuyena. Uchazela ukuthi lo wesifazane unguchwepheshe wezobugebengu njengoba-ke ubemthumela iscan naye yazakhola ukuthi ngempela uNkulunkulu umbusise ngomntwana. Uthe ngaphambi komngcwabo wesifazane umshayeli ucingo emtshela ukuthi kubo kuthiwa makafake imali yokuthenga imbuzi ukuze kugezwe umuzi. Lokho kuthe akakwenzanga lokho ngoba besekhathele ukukhipha imali. Uhlalo lwezinduna esizweni sakwaMathonsi umnumzane Bheki Mathonsi uvumile ukuthi lesi sehlakalo senzekile kule ndawo, kodwa akazange athande ukunaba ngaso. Belukhala luze luzihlokozane ucingo lwesifazane lungabanjwa ngesikhathi eshayela ngabezindaba, kwale noma esethunyelwa imiqhafazo lutho ukuphendula.